Lezigezi indaba zo 1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli naze ihamba phambili osuku namhlanje. Kwethulwe iqembu elisha lezepolitiki iDA ifuna kuboshwa abadweshu eMondlo kanti isifundo ngowayimeya yasothungulu. Lethulwe ngokusemthethweni iqembu elisha lezepolitiki laseJozini okuyiJozini Congress. Leli qembu lithi lizoletha ke ushintsho emphakathini owakheleke isifundo umkhanya kude umcimbi wokuthula kwalo bewubanjeleke eJozini. Lethulwe ngokusemthethweni iqembu elisha lezepolitiki laseJozini okuyiJozini Independent Congress. Umsunguli waleli qembu uSibonelo Mathenjwa uthi leli qembu lizoshintsha izimpilo zabantu abakhele iJozini nesifunda umkhanyakude namaphethelo kanti uphinde waveza ukuthi selikulungele nokungenela ukhetho. Njengoba silana ke sizobriefa abantu basemkhanyakude bonke mayelana neqembu elisha lezepolitiki elizothatha iJozini libeke endaweni enye efanelekile nefanelwe abantu baseJozini. Ngakho ke sila namhlanje ukuzomemezela nokutshela abantu baseJozini abasemkhanyakude bonke ukuthi impilo zabo soseduze bayishintshe. Sizoba nxenxa futhi ukuthi bayisize bayikhiphe bona kulento abayifaka kuyo la emkhanyakude. Sizoba nxenxa ukuthi njengoba sesishilo ukuthi sinenkinga ikakhulukazi ethinta ezomnotho. Ngamanye amazwi we need to preserve what we have eJozini njengoba sesichazile. Ngakho ke umuntu ula uzothula lenhlangano ephelele enawo onke ama structures ne eregistiwe ngokomthetho wezokhomishana yokhetho esemthethweni nengangenela ukhetho even kusukela kusasa uma abinikezwe ithuba lokwenza lokho. Asiyona ingane yalo mayiliphi elinye iqembu lezepolitiki njengoba siqalele lo mgqiqo noma lenhlangano yezepolitiki inhlangano entsha enganayo into yokuthi isuka kwenye inhlangano. Asisuka kwenye inhlangano siyinhlangano nje entsha asithukuthele futhi. Ngakho ke lezi nsizwa nentokazi ezila phakathi kwethu zithathe isikhathi sazo ukuzenzela inhlangano entsha ngenxa yokubona isidingo siseJozini. Ngakho ke siyothatha iJozini siyibeke ezingeni leli lifanele. Futhi ke sinokuthembisa abantu baseJozini ukuthi abasilekelela sibambisane sonke uma waseJozini nje uya kuyi-ballot paper kufuna ukuthi unembezo wakho ukusize uma ubona igaba ethi Jozini nje lapha ukuthi yini enye into ongabe uyivotela ngaphandle kwento ethi Jozini oba wena waseJozini. Ngakho ke sizocela abantu ke ukuthi nayo into yabo seyifikile okuyiJozini Congress ayikhenye le enye yaseLimpopo enye yasoLunde enye yaseThekwini enye yaseGoli le sikhuluma ngayo njengamanje yala eJozini. Uma umuntu waseJozini proudly Jozini you need to vote for Jozini Congress ngoba izoshintsha impilo zabaseJozini. Sizovala yonke lento yaseJozini nemisebenzi yakhona imali zakhona ezehlaya ihambe ngo-N2 N3 thina sikhonela lokho uzolela abantu bakithi eJozini. uMathenjwa uthi bazoqinisekisa ukuthi ababi nezingxabano zangaphakathi okanye babe nezikambu ngaphakathi nokuyizona esiqeda amaqembu amaningi. Siyazi ke ukuthi amaqembu amaningi in fact most of amaqembu ezepolitiki anentilizo ama factions ama camps ngaphakathi emaqenjini agcina akhanda kungabi kuzinzo kulelo qembu kangaka ukuthi lento iziphambili iphumele nje emphakathini. Uthola ukuthi uma ngabe kuphethe a certain faction iyona enamandla osekele sokulo organization leyo ke even ifuna umholi whether nomfuna ummeli umfuna uspeaker bazobuka ku faction yabo but mhlawumbe bayambona umholi ukhona ngaphesheya kwenye faction. So si aware and sigadile into yokuhlukana ngaphakathi ukuthi kithi akumelanga ukuthi ziyenzeke. Sifundile kulamaqembu engiwashoyo ukuthi lezi zinto ziqala kanjani. Lezi zinto ziqala ngey'khundla abantu they want to position themselves kulento yey'khundla. Umsunguli waleli qembu uthi abazile ukuzola iqembu elithile lezepolitiki okwabo uzosebenzela umphakathi njengoba benamalungu amaningi abawathole emaqenjini ahlukene. Ngakho ngifuna ukusho ukuthi aliqembu lezepolitiki okufanele ifake kithi lithi hayi abethu laba noma bahlubuke kithi asihlubuka kandawo. Njengoba ngishilo ukuthi we've got men and women la instrumental in the formation of this movement. Lawo bantu labo ke abakhona la ngaphakathi they're coming from ANC, they're coming from MK, they're coming from IFP. Others are coming from home nje baze babe sepolitikini bayiqhumele emakhaya. So ngifuna uqinisekisa ukuthi akekho umuntu othukuthele, akekho umuntu olaywayo and ngiyafuna ukustressa namaqembu ezepolitiki nje ngiwatshele ukuthi if
ukufonywa kweJozini Congress kubangela abantu abathile ama-chest pains abathenga iPanado behlisa ama-chest pains ngoba iJozini Congress le akusiyona yabo futhi ayifonelwa ngabona. Leli qembu lithi lizimisele ngokuthatha okhethweni lohulumeni basekhaya ngaphansi kwamasipala eJozini kanjalo nesifunda uMkhanyakude. Izindabeni ze-1 KZN TV bekuThabani Maphumulo eJozini. Usotswebha amakhansela eDA kumasipala baqulusa uswelakhe Shelembe usebhaleleke ikhomishana wamaphoyisa uJanene Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi kangenelele kubephehli bodweshu besiteleka esinodlame esigcineke sicekela phansi nempahla kamasipala eMondlo enhlanele kaMthaniya. Lokhu ke kulandela kumbhikisho wenzeka emavikini amabili edlule umphakathi ukhala ngokucishelwa ugesi. uShelembe uthi babhalele incwadi ngoba bayaziwa abantu ababesabisa ngokwenza umonakalo eMondlo nangempela ashiswa amahhovisi. Buke isimsigameko saseMondlo la kushiswe khona ama-ofisi omkhandlu ekubeni kade kukhona abantu abangama former councillors belida lamamashi and bekukhuluma openly ukuthi banendlela abazozenza mangabe umkhandlu ungabalaleli nangempela kwasekwasha nama-ofisi komkhandlu. Ibona abantu esibona ukuthi abantu bokuqala efanele bazophendula ukuthi kwenzeke kanjani ngoba bazibiza ngama-conveners alamamashi agcina sephenduka ama-riot. So ke sifuna bonke labo bantu babe held accountable ngoba mangabe singakwenzi lokho sizobe sivula ithuba lokuthi nanoma isiphi isigcole nesigangi siye emphakathini sisho noma yini bese emva lokho siqede sizichanasele ekubeni umonakalo suwenzele ngoba leya building limele kulimale 1 bekunamatayitela ngaphakathi bekunento eziningi ezilapha zomkhandlu kodwa ongaphezulu kwaloko ibhuku kade ligcina imininingwane ukuthi amathuna abantu baseMondlo akuphi makufika umuntu ezofuna ithuna la kubo alikho nalobhuku ngoba siyazi ukuthi iprocess bisiqaliwe ukuthi ezinye izinto zibuyiselwe digital kodwa hayi ukuthi zonke izinto ezithinta amathuna bese zicapturishwe ngendlela efanele. iDA ithi bafuna phenyo lamacala okucekelwa phansi kwempahla ngoba sevamile ukwenzeka kugcina ngafiki esiphethweni. Umsakazi sekuyinto ejwayele ukwenzeka ebaqulusini ukuthi mangabe kunamacala ngaba amacala okuvandalize kwe-infrastructure ngaba amacala athinta ukutshontshwa kwamakhebula athi mayivulwa amacala lapha eFryhead angaba amacala aphenywa kahle angaba amacala afika esiphethweni ukuthi abantu bashushiswe. So sesifile ukuthi thina njenge-DA lokhu ngoba kuyaqhubeka futhi abasuke benza lo monakalo bazichanasela emphakathini sesithi njengamanje uGeneral Mkhwanazi akasondele eduze kulolu daba aphenywe lamacala nje aphenywe iprovince yaKwaZulu-Natal ngaphansi kophiko olibhenya amacala obugebengu omnjani obuhleliwe. owe-MK baqulusini uthi into eyoxazulula izinkinga ebhekene nalomkhandli kanye nabahlali ukubhekisiswa kahle kwabahola bakhona. Lo mkhandlu okhona njengamanje kufanele uphume. Asikhaleli thina ukuthi kungene iMK but awuphume umkhandlu okhona kukhethwe abanye abantu aba-right abazokwazi ukucabangela abantu ngoba laba abacabangela abantu laba. Kutebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Uchazwa ke njengomuntu owayekhathalela umphakathi futhi ke esebenza ngobuqotho emphakathini uDokotela Bhekisisa BV Mthethwa ngenkathi ke kuqhubeka isifundo ngempilo yakhe ebesethula ke usihlalo waleli qembu Blessed Gwala. Umthethwa wadlula emhlabeni ngonyaka 2018 kanti kwaba ubuhlalo obambili we-IFP ngonyaka 2011 no2012 waphinde ke waba ke imeya nosomlomo ngaphansi komasipala uThungulu. Uchazwe njengomuntu owayekhathalela umphakathi loyo wakuwabe imeya kamasipala uThungulu ngaphambilini nongasekho emhlabeni uDokotela uBhekisisa BV Mthethwa ngenkathi kwethulwa isifundo ngempilo yakhe. Usihlalo we-IFP kuzolonke uBlessed Gwala uthi uMthethwa wayenothando nesikhathi nomphakathi. uBV ila kufanele ushunyayelwe ngaye ngoba benesiphiwo esingejwayelekile. Isiphiwo sothando lwabantu. Isiphiwo sokuba nesikhathi nabantu. Umholi wanesikhathi nabantu. Umholi patapata ayisemjayini, patapata semjayini. Abantu bafuna isineke. uGwala uphinde waveza ukuthi iqembu le-IFP kumele lenze itshe lesikhumbuzo sikaDokotela uBV Mthethwa waphakamisa nokuthi kube nebhuku lomlando elizochaza ngempilo kaMthethwa. Ukuthi iIFP kufanele iyenze itombstone
ka-PV. Siyafisa futhi ukuthi ababhalayo benze ibhuku ngoba lezi esikhulumayo ziyafuna ukuba siqoshwe phansi singayikhulumi ilanga lesisikhathi bese sidla oshisi laba bachone 18 ngoba kuzodlula funa senze into ezohlala ibe nomlando ongezuphela. Imeya kamasipala uMfolozi uXolani Bhengu nokuyiwona umasipala obuhlele lesifundo njengoba lo masipala uqambe ngayo umqhudelwano wezemidlalo ozobizwa ngedokotela iBV Mthethwa Mayoral Tournament uchazele isishoshovu ngemsebenzi yaso emihle kwezemidlalo. Kanjalo nalo wayengumngani kaMthethwa uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu uduse amagalelo kaMthethwa. Iphupho lakhe ke ngesikhathi lingakafezeki isaqalwa idlala kuma locals igcine la kuma district wathula wabona ukuthi hayi abakangizwa laba abanye ukuthi ngithini waba ngokuqala ukuba athathe intsha yasothungulu ngaleso sikhathi ayihlelele ezemidlalo iyoqhudelana nezwe laseSwazini intsha ikuzwe ukuthi yenze lo ma passport ukuthi iyaphuma eSouth Africa iya eSwazini ingoba wayenombono ukuthi intsha kuneqhaza kumele ilibambe. BV lived that life of social cohesion. Social cohesion, which is a term today, but to him it was a way of life. It was a way of life. The government put a lot of budgets to social cohesion, but it should become a way of life like Nyambos. But through this tournament, I think we'll be able to rebuild the nation and be able to understand that the Zulu nation has contributed a lot to the province of KwaZulu-Natal. Amalungu eIFP, amalungu omndeni kaMthethwa kanye nezikhulu zikamasipala bezingxenye lomcimbi. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthabani Maphumulo kwaMbonambi. Asithishilele etolo soqhubeka nazo indaba zethu masibuye. Asikwamukele mbukelo sabukele zona ke indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kwethulwe iqembu elisha lezepolitiki iDA ifuna kuboshwa abadweshu eMondlo kanti isifundo ngowayimeya yasothungulu. Lethuluke ngokusemthethweni ibutho lenkosi esizwe sabathembu eMsinga esigodlweni ke enkanini namuhla lokhu ke kwenzeke ngenkathi kuqhubeka umcimbi ukukhumbula inkosi uNgoza eyabusa kulesi sizwe eminyakeni ke ngama-220 eyedlule ngenkathi ke kuqhubeka lo mcimbi kunxuswa ke isizwe kuba ke singaqheli ezimpandeni zaso kanjalo kwenokugcinwa kwamagugu aso. Inkosi yesizwe sabathembu, inkosi Siphamandla Mthembu, iveza ukuba babungaza iminyaka engu-220 inkosi uNgoza yakhothama. So kafishane nje la sinokhokho wethu uNgoza. Ukhokho wethu uNgoza una 220 years ahamba emhlabeni. Njengoba ukhokho wethu ke ena 220 years ahamba emhlabeni, sikhumbula yena ke namhlanje. Ukhumbule ukuthi aqala ukuthi ngenze umcimbi kuleli ikhaya. Sike sawenza umcimbi kuleli ikhaya ngo-2016 la engabe sengithole khona amathambo noma idlinza likakhokho wethu ngoba njengoba ngikhuluma ngo-220 years akekho ade elazi. So lagcina ke selitholwa sekuyizizukulwane sabathembu esiholwa yimina. Ngase ngisilanda ispirit sakhe ngasiletha la eMsinga nayi nje indli yakhe engafika ngafaka kuyo. Uqhube ngokuthi kubuthi ibutho elibizwa ngezimpisi. Yaba ke ngigubha ke lo 220 years namhlanje ukhokho wethu ahamba emhlabeni. Nginqoma ke nebutho ukuze la kakhona jabula abone ukuthi ubukhosi babathembu namasiko abathembu kule nkosi ekhona ayaqhubeka. Njengoba ke nibonile ke leli siko yade lenziwa nje la isiko lalivele lenziwa kudala la ebukhosini bakithi.
njengoba ngwabala amabutho ukuthi kwanqunywa ibutho elithile nebutho elithile onke ayenza lolu siko ngalendlela ade kwenza lamabutho lawo. Kanti usihlalo wabaThembu uthi baqambe leli butho ngezimpisi ukuze intsha ikwazi ukuhlonipha. Ukubeka kwaleli butho leli senzela ukuthi ke ingane lesi mobheka khona ama 2000 lawo. Le ama 2000 manje sesithola amaphara kuma 2000. Angigcola amaphara manje. Manje senzela ukuthi ama 2000 la masoyenza nje ubona ukuthi wabulala inkomo kanje ngezandla ukukhombisa ukuthi ufuna baqine bayiphathe kahle bangaphuzi. Ingakho ke leli butho eliqame inkosi ukuthi impisi. So iloko sizela ukuthi ingane sibone ukuthi la emhlabeni njengamanje yonke into abayenza wrong. Zirong uzwile inkosi kuyakusho lokho ethi into eziwa ingane manje njengoba kukhona amaphara khona yonke into eziwa ingaye wrong. Sisithi ke thina nokuhlonipha ukuthi zazi ukuthi ingane ziyazalwa. Khona manjalo inkosi iphinde yaveza ukuba ifisa ukuba isizwe sikhumbule izimpande zazo. So sizama ukubuyisela isintu nobuntu kubantu ukuthi njengoba senza lento abazazi ukuthi bangobani baqhamuka kuphi kungani amakhosi ekhona amakhosi akhonele khona ukugcina amasiko nokuvuselela amasiko nokukhumbuza ukuthi njengoba khele izizwe zamakhosi ikuphi nakuphi okufanele bakwenze kufanele bangcwabe kufanele benze imicimbi akufanele nje kulaba ntwana namhlanje ade sinquma ibutho ngabo uthola ukuthi kuzophela iminyaka izibe u10 kungekho oganiwe ngoba fanele baganwe bakhe imizi yoyise basebenze babe namakhosikazi babe nento zabo ukuze bazale ingane isizwe sabo nemndeni yabo iqhubeke yande ingapheli ngabo. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisemsinga. Ibeke impumelelo imidlalo yendabuko eyahlukene ebizwa ngama-Indigenous Games ebibanjelwe eMargate Sports School nase-Ugo Sports and Leisure Centre ngaphansi kwesifunda oluseningizimu nesifundazwe. Ongumengameli wale midlalo Sibusiso Dlamini uthi-ke baphinde benza le midlalo ngenhloso yokuhlunga iqembu elizovikela isicoco seningizimu Afrika kwimidlalo kakhokho. Isifunda iKingcetshwayo sishaya emakhanda izifunda eziyishumi-nanye kwimidlalo yendabuko eyahlukene ebikade iqhubeka izinsuku ezintathu ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Kulonyaka ke singasho ukuthi unyaka wes20 sidlala ama provincial games ama indigenous games sinemidlalo ke ehlukahlukene yama indigenous games sikhuluma ngokhokho sikhuluma ngomlabalaba sikhuluma ngongqathu sikhuluma ngodibeke waziwa ngoshumpu sikhuluma ngeenduku so yonke ke lemidlalo iunani siyonke edlalwayo kuso sonke ke isifundazwe saKwaZulu Natal izingane ke zisuka ke kuma districts azo ngoba sinawo ke u11 wonke akhona aya participate kulemidlalo yethu andike lemidlalo nje ukuqhuquzela nokuyibuyisa nje ukuthi abantwana abathola ithuba babe nale festival esiba nayo njalo ngonyaka ebakhona ke kumadolobha ahlukahlukene especially la KwaZulu Natal. Isasasa likhulu nendlela ekudlaleka ngayo lisezingeni eliphezulu and imidlalo yethu ke sike sibona ikhulu usuku nosuku ngoba nemithetho ithe ukushintsha nje kakhulu ngoba khona izinto ezibhekwa ngokuimprove nje izinga la imidlalo. Umqeqeshi womdlalo obizwa ngokhokho uthi usebenzise leli thuba ukuhlunga abadlali abaqavile abazomela izwe laseningizimu Afrika. Ama-Indigenous Games asekhule kakhulu ukhokho enye ama-Indigenous Games esinawo from India sisanda ukubuya nje ngoJanuary bese-India kade sodlala i-World Cup we won our first international medal siyimele team South Africa sawini bronze so sawu number 3 emhlabeni okwamanje siyajabula okwamanje but we still pushing ukuthi sibe number 1 emhlabeni that's why sina lama tournament kanje I'm here as a national team coach ukuthi ngizoscout talent la not only for i-South Africa player kuphela but also looking at school sports namanye ama-programs esinawo ka-sports kakhokho or going all the way to ama-international standards. Ama-Indigenous Games adlala yonke-ke indawo ngikutshela umsasasi siwadlala from ama-ward level siwadlale from local sizoka ama-districts njengoba usibona nje manje sikwi-province manje siku-provincial masiwa ku-provincial normally sijwayele ukuthi sidlulele kwama-national this year asinawo ama-national games but abanye njengokhokho nje le-sports engiscoachayo sinama-national championships azoqala nje i-team South Africa ezobe i-participate
sizocompete kuona so sibheka ukuthi siwawini lawo ma national championship and indlela ukuthi sithola abadlali abazomela iSouth Africa is to go down siyobheka italent mina ngucoach o national team kodwa oyaphansi to look for italent so that I make sure ukuthi ngithola the cream of the crop ngiba promote siye ku national team. Kanti uDlamini uchazile ukuthi kukhona ukutholwa odado ekupheleni kwemidlalo abahlose ngako ukukhuthaza bona abantwana. Ngoba sidlala nje eminyakeni edlule bewukuthi nje besiqeda sibe neteam ezokwazi ukurepresenta kwi national level ngoba ke izinto ke seyithe ukushintsha ke kancane awekho ama national games sesibanikeza ke indondo ukubagqugquzela bakwazi ukuthi umuntu abe negolide noma nebronze yakhe ne trophy yakhe enkulu azokwazi ukuthi atshengise abantu ekhaya. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisegama lakhe. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuzo bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Kwethulwe iqembu elisha lezepolitiki iDA ifuna kuboshwa abadweshu eMondlo kanti isifundo ngowayimeya yasothungulu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli ke sivale irandi lu-17.96 emaqhathiswa nedola lasemelika libo 24.11 emaqhathiswa nopondo libo 20.97 emaqhathiswa neeuro igolide lona liwu-$3,374.12 ounce wolo engahluziwe wona u$70.36 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wakuleli uBenny McCarthy okumanje ukuqeqesha iqembu lesizwe laseKenya sekusabalaleke imbewu ukuthi ke angase ashiye kuleli qembu ayoqeqesha iqembu laseTanzania iSimba SC kulandela kuba ke yahlukane nomqeqeshi odabuka kuleli uFadlu Davids. uMcCarthy oke waqeqesha kuManchester United walibeka ngembaba lokuthi ke usemusha akazibone ehlala ekuqeqesheni iqembu lesizwe kepha ke usafuna ukuqeqesha amaqembu ebhola. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeligezi yaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje nanawe ke sesophinde sihlangane ngesikhathi esilandelayo isale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile